Wena njengamanje uyangihlangisa mongo ngoba ungithethe uyangithanda ukwazi ukuthi angizwa nje mina leyo ngizwani ngazini mina yini engiyazi ngoba wena ngeke uthi ngisho ngathi ayikho nje lona yabo nje shithi ngaseqaleni uthi wena ngixuba nomngane nami ubufuna nje indaba yenu ungayitholi mina bengifuna ukuthi kwenzakalani bengifuna phakathi kwenu ingaze ngibambe ungeke uphephe uhle unaloya mngane nje akusuke umngane sekumngane onje manje yabo nje wena uyacika wena ngicela uhlale phansi dadewethu sikhulumeni kahle njengabantu abadala nja yami men to men mfethu amaphutha ayenzeka mfethu yabo thola ukuthi mfethu uzobona ingane mfethu ikulahlele uzithole soyicindezela mfethu noma kube yiphutha kwenzeka into kanjalo kwena noma nakuhle phela kukhona mfethu lokuthi niyakuhlela mfethu ukuthi yabo manje kumele senze ukuthi nikuhlele yabo Gentlemen manene namanenekazi siphinde sinibingelele futhi kwenye yama-episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN usuyazi manje ukuthi whenever ungibona ku screen sakho suke sitholungisa indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo la eSouth Africa mhlawumbe nawe unenkinga ezithinta umjolo ngi-email njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ke subscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show amakhanda abheke phansi isho ngazelinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhathi siyo emjolweni asambe siyobabona ukuthi inkinga zabo zihambana nanokuthi ke silungisa pho sokwela namhlanje sanibonani babukeli igama lami nguSilindile Shezi ngize la kule show ukuthi izosilungisela inkinga phakathi kwami nomuntu wami siphinde sikubingelele sikwamukele imbukelo ohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN ungakhohlwa ukwenza izinto ezintathu subscribe like uphinde futhi ushare i-channel yakho ngikhumbuza ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet register njengamanje and bet using our promo code umjolo ngalokho ke uzibethu beni lokuthola 50% discount noma ngabe ubheja ndlela yipi eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sizokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ngempela zikhiphana emjolweni wakhe mntaka baba uyaphila mfethu ngiyaphila bhuti wami ngiyaphila mfethu uyalizwa igama lethu silungisa umjolo angizwa kahle nawe uzithola la namhlanje ula futhi nawe uzolungisa indaba zomjolo yabo but before singene kukona konke lokho awusikhumbuze mfethu ukuthi ngubani wakabantu mina ngusiyabonga abafaka umculo siyabonga mchuni yebo mfethu siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe la ohlelweni sizokhuluma nawe ulapha ke mfethu ngoba kunentokazi yakashezi yebo othi ngiteste nje ubujongo bakho ukuthi uyisoka kangakanani noma nomuntu oyedwa iqala ngo-S igama layo khona umuntu oqala ngo-S wakashezi maze kodwa uma uthi mashezi mfowethu uyedwa umuntu enginayo empilweni yami ilo yebo obambene naye engibambisene naye obambisene naye that's right so yena mfethu impela lo ngabe umuntu okay mfethu ulana ke namhlanje ngoba usibonile isidingo sokuthi nize la kwishow nizokhuluma nobabili uma ngakubuza nje mfethu ngokubuka kwakho i-relationship yakho nalengane yakashezi njengamanje ikusiphi state ihamba kanjani bafo ngibe nje neqiniso mangakhuluma kahle ngokwami ukubona mfowethu inkinga phela ngeke ngikwazi konke kodwa mina nje ngokwami ukubona sihamba kahle sithandana kahle ayizikho inkinga akukho ukuqele engibona kuyena i-personality yayo mhlawumbe bethi umuntu onjani yazi ukuthi amantombazane nowadays ahlukene khona right khona aphuzayo ukanjani umuntu wakho futhi owakwami ayilungile kakhulu ngoba umama oqala akaphuza akaphuzi impela umama wakwami akaphuzi okwesibili futhi umuntu nje onomoya ophansi uyabona yizo-ke phela iy'nkinga ezenza ukuthi umuntu aphakamele umoya kodwa nje isikhathi esiningi futhi nomoya ophansi nenhliziyo enhle unothando futhi nesineke sure yabo mfethu ngiyazi ukuthi abantu njengamanje banendlela eziningi zokuxazulula iy'nkinga mhlawumbe wena nomuntu wakho mengabe niney'nkinga kwe-relationship yenu nixazulula kanjani ngabe mhlawumbe njalo nibiza omunye umuntu ukuthi angenelele noma niyakwazi ukuhlala uthi hey babe
bothi mfethu kanje meniqeda-ke lapho mase uyamhlaba skuni uhlale naye yilo-ke cha bafo siyaye nje sibizane sobabili ngithi inkinga vele isuke ithinta mina naye suke ngekho esithathu so sibizane sobabili sihlale phansi endlini sidinge idodaba size siphume nesisombululo. Hayi no mfethu kulungile ngiyakuzwa kahle kakhulu. Namhlanje ukubizele la kwi-show ukuthi uzokhuluma naye. Umbuzo enginawo-ke for wena uready ukuthi umbone umuntu wakho ukhulume naye uzofuna ukuthini kuwena? Ngiready bafo kakhulu ngoba ngisethukile ngimangele kahle kuningi lokusekhanda lami kuningi kodwa-ke ake sibone yena sizothi ufuna ukuthini. Umangele uthi ufunani lana mfethu? Namakhamera ufuna ukuthini wena? Ngiyafisa ukubuza ukuthi yini afuna ukizwa. Hayi no uyazwa ukuthi umfowethu ready, I am ready and I'm sure no Mashezi uready usile ukuthi azokhuluma nathi la sizwe ngempela ukuthi indaba yabo bebobabili ithini nanokuthi ihamba kanjani. Ungabusandawo hlala la ukhona ngoba njengamanje it's about to go down as we are about to hear womabili ama-side. Sizwe ngapha la mfowethu siphinde sizwe futhi nelasisi then emva kwaloko sibahlanganise bakhulume ndawonye. Uyangazi uma sikhona isidingo sesawoti esilondeni ngithi nje hayi kakhulu ungayindawo. Dadewethu Yebo. kunjani mama? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila. Nakhu la umuntu ombizile uyafika and uyakuvuma ukuthi awuyakwazi. Also uvumele ukuthi awumphese kahle uhappy yonke into right ekhaya. Ngale ndlela yokuthi umangele ukuthi ufunani la nanokuthi yini enze uzumbizele la kwishow. But before ngikunikeza ithuba lokuthi ukhulume naye mhlawumbe ngizothanda nje ukuthi ngikubuze imibuzo embalwa just to check ukuthi mhlawumbe izinto zenu ziyafana yini nezimpendulo zenu. Ubaba uthe i-relationship yenu njengamanje right kakhulu. Mhlawumbe i-personality yamfowethu uwumuntu onjani uma ungamchaza? Ngingasho ngithi umuntu right, ebe right before. Okay. That's why ngimlethe la. Senakho ukungishintshela lapha nalapha. Okay. Akasenzi njengasekuqaleni. So mhlawumbe mekuwukuthi ushintshile lapha nalapha zikhona izinto ade ubona ezenza ngasazenzi manje izinto enjengananhla ungasho njengokuthi njengoba sithandana nje uyamazi umuntu wakho uma ukuthi mhlambe usawuyena akasawuyena lo muntu loyana njengokuthi maye abo indlela benza ngayo indlela bengithanda ngayo eqaleni ayisafani manje yabonakala ukuthi unomehluko khona so uzofile ngazi ukuthi mhlambe khona la athola khona kangcono. Okay kahle umsolwa lo umsolwa. Okay no angivele ngikuyekele usale sokhuluma naye ngoba mina mfethu vela ngingene la uthi ngiphume endabeni zenu nginiyeke nje ngikhulume nomama. Hayi ake simuze uthi ngikulethe la siyabonga ukuthi angisekho right uthandweni lethu sobabili indlela owenza ngayo manje ayisafani before and into engicike kakhulu nje ngicasulile ukuthi ngibona ama-chats akho nomngane wami ne-best friend yami mana-ke efonini yakho. mana ngicela uzwe mina ngingabe mina ngizona ubone ini? Ngibona ama-chats akho efonini nomngane wami best friend yami efonini yakho. Ubufunani efonini yami? Into eyenza ukuthi ngifike efonini yakho wena unaso isikhathi sokuthi sikhulume. Kanti vele bese ngivele ngikusola. Mana lokho kwenzeka namhlanje kuqala kusukela ngendlela wena wenza ngayo izinto phakathi kwethu babili ayisafani. Usunakho ukushintsha awusenzi njengasekuqaleni. Ngiyakusola nje ukuthi uyajola kahle ngikubeke nje ngibe sobala. Cha simela oqala uthi ngiyajola. Okay. Okwesibili ungene efonini yami ngingekho nginezathu ngingaboni. Okwesithathu ungizele namakhamera la ngizelana nangu bafu engamazi nokuthi wakuphi umfowethu uyena osenezwe empilweni yami nawe manje wayekhona nobafu mina phela kuze kufike lapho wena odale lokho kanjani ngoba wena ukuba kuthiwa wena unikezile ithuba cha ukuba kuthiwa unikezile ithuba lokuthi mina ngikhulume nawe mhlawumbe ngabe kufika ngala Mashezi kufike khona. Mashezi ubani wendoda lapho? Ubona njani? Ubani indoda phakathi kwami nawe? Uwena.
khona ubani manje osenezwe elikhulu kunomuntu kwase kanti wena manje cha hayi ukuthi nginezwe elikhulu kuwukuthi nje mase ngoba bengifisa ukuthi sihlalele phansi lethi sikhulume wena unasikhathi into nesikhathi sayo nje ufike endlini uphume uyihambele into yavela ngicathula kakhulu ngathi okay ngelinye ilanga ngavula ifoni yakhe ngathi ngijege la mhlawumbe ngizoyithola lento engiyisolayo nangempela ngayivula into engicika kakhulu kunako konke ujola okay noma athi ulingekile ke usungalingeka ku-best friend yami hayi lalela ngizwe inkinga wena ufuna ukukhuluma mina ngingakhulumi kumele ngilalele wena ukulingeka kwakho ngicela ukubuza wena-ke ne-best friend yami nenzani nenzani ayikho into engenza nomngane wakho mina kanjani ama-chat ebonakala ama-chat akhona ama-chat akhona efonini ukuthi wena uncenzana nomngane wakho lalela mfowethu angithi uthi ubone ama-chat efonini mina ngaze ngabonela ama-chat nisendana ama-nudites nina ley'thombe zezinqenisa endawo kanti bo mfowethu ngizwe yabona mhlawumbe lento ayibonile mhlawumbe into yangonyaka odlule hayibo yazi kushuthi wena ubudla umngane wakhe ngonyaka odlule ngalutho ayikho avunamanga hayi le ndaba siyenze nje ibe kahle mfowethu ngizwe nayo-ke into engicika yabona bafula kwenzakaleni nayo-ke into engicika sasizwane yabo nomngane wakhe ukushuthi yabo sazwana kodwa indlela esazizwana ngayo akukho kwenzeka bafu yangizwa nanizwana ini nanivele nizwana nizwana kwaseqaleni nje yini nanizwana vele nomngane nami umngane nami ngathi umngane wena umuntu umozwana naye umthumela nje ukuthumelela izimba athi ngikukhonzile mfowethu lokho okushoyo njengamanje uchazani ukahlahle uyaqeda lokho enginakho yaba wena angithi usisuzala ngoba ufuna iqiniso mina mfethu mina angiqedi njalo ngiyalungisa wazasehlisa isithunzi sami ngithi ngithandani yini ongithanda yona ukwazi ukuthi ulale nomngane wami best friend yami and yazi into engicika kunako konke wena ngelinye ilanga sekuyabuya manje ngelinye ilanga wena wathi kumina ayele umngane wakhe yazi akekho right angicela unyeke nje awuzama omunye umngane kanti uyazi ukuthi wena ufuna ukuthi mina ngibone nina nobabili niyenibhizi ngoba ufuna ukumjafa angizofuna vele mina ngiyakulalela mase ngithathe iy'nkulumo zakho ngiyibuyisela wena njengoba zinjalo awumjafazini kanti umngane kaSlitha awumjafazi hayi manje shuthi mina sengiyahlanya hayi shuthi mina lo ngihlanyayo mhlawumbe mina lo sengihambelwa yingqondo shuthi mina lo engasekho right kahle lekhanda engibona into engekho benokufika endlini ngisho lo engekho yabo okay sihlale nje sibe kube right ahambe futhi yabo ngimvale ngimuze ngiphekezele mase ehamba futhi yabo so ngezinye lamalanga sagcina eshintshelana nangey'namba hayibo angiyazi-ke mina leyo yabo saxoxa nakhona futhi ngabonisa ngibhedile futhi yabo ngayishintsha ingqondo mfowethu ngaphuma kulowo muntu lo ngaphuma so nathi mengabe nishintshana ngey'namba nashintshana nangezinto zokuchama yebo naze nathumelana ama-news inkinga bafa uyibeki ngendlela nginika indlela yokuyibeka angithi wena kusho wena uthi nashintshisana ngey'namba nasuka kwisiteji sokushintshisana ngey'namba navakashelana nasuka ekuvakashaleni nafakana izinto zokuchama sisahambisana mase senifakanile izinto zokuchama mase wadrowa-ke wena-ke manje wahlehla-ke manje because vele usuyitholile into kade uyifuna wathi sowuyitholile into kade uyifuna watshela intombi yakho wena indlela okuhamba ngayo wase wena ngoba sowubonile ukuthi okay because sowutshafazile lapha wenza ukuthi kunjani watshela usisi ukuthi akahlukane nomngane wakhe khona wena uzoba umngane wakhe ngithi ngichazele lapho dida khona mina ngitshelanga ukuthi akahlukane nomngane wakhe ngoba mina ngifuna ukuthandana nomngane wakhe cha ngathi akahlukane nomngane wakhe because umngane wakhe ngiyamazi yabo umazelaphi ngiyamazi umazelaphi umngane wakhe lokishini mfethu yabo umuntu nje wabantu uyabona-ke buka wawukuthi nje wena uloku uthi uyamazi umngane wami ufuna yini lo kuyilandela kumngane wami kanti yini lo ifuna kumngane wami angithi umngane wami mina angiyenze lento le ngiyibe kanje mase kuthiwa yimina engiyenza lento le mina nomngane wakho ubuzokwenze njani wena makuthiwa yimina kade ngenze lento nomngane wakho uthola ama-chat efonini yami nomngane wakho kanje wena ubuzokuphatheka kanjani wena uzoba njani wena ubuzoba njani angise sengiyibhekise esayidini lakho ke ungayithatha uyibhekise ngakimi lento asifani futhi mina nawe asifani kanjani la imini othanda wena ileyo nto okubheda ngayo ileyo nto okubheda ngayo ukuthi uhambise phambili ukuthi wena uyindoda shuthi uma uyindoda mina kumele ngenze njani ngi-understand ukuthi wena uzoshisa ngisho ngathi okay uyayenza into yakho usungayenza ne-best friend yami ne-best friend yami ngiyayichaza lento chaza ngithandani noSlitha
nenzani Sinosli kwenzakaleni sisondelene ngaleso sikhashana ukuthi saphinde sahlukane kube into isikhathi yikho into eyenzelekile. Kulesikhathi esincane ke nindawonye nenzeni. Ayikho bafika ngizama ukuchaza lokho ayikho into wena mfowethu wahlahla uyaliqeda uthando lami. Lutsho ngifuna uvume angithi yabona wena angithi usisi uze la cause ubebona ukuthi uyazama ukukhuluma nawe ungamnike iqiniso. Akanginikeza ithuba. Usethi woza lana ke khona uzokhipha iqiniso still nalawo likhipha iqiniso. Mfethu uhlula ukusho into eyodwa ukuthi kwenzeke iphutha mfethu ungatshafaza umngana. Asingaze singahlala nawe mina endlini sikhuluma izinto mawuthi khona inkinga esinayo. Siyahlala phansi before kodwa lena kumele ngicela ngithi ngicela sikhulume wena uvele ungavoid ngoba sithi busubona ngiyasola ukuthi wena busubona ukuthi ngiyayibona lento yethu ukuthi indlela ofika ngayo kumina. Yabo nje iyangicika nje manje and yazi into engicika kakhulu ukuthi uyaphika mina ngoba awufuni ukulalela yena bafumi ngilalela umuntu uyena otshela ukuthi okay mhlawumbe ngikwenzele kube lula yabo because usisi wabona ama-chats kwifoni yakho ngizombuza manje ukuthi ama-chats akanjani lawo ama-chats nje just random chats noma romantic noma nina nanisho cha ngenzela ukuthi yezwa uyazibona ukuthi unjani ufuna kuvele uyayibona ukuthi unjani angithi wena ufuna ukuveza uyayibona ukuthi unjani ufuna ukuvele uyaphi kephi bana futhi siyenze kanje lento bafo wena ngithi umfowethu wena njengoba wakwethu lento siyenze ngendlela mfowethu ekahle yabo njengamanje kuphoxeka kwami nesifundzi sami kodwa njengamanje esami isithunzi esakho sibalekile esakho sibalekile lo umchithele mina esami isithunzi nomngani wakhe esami isithunzi mina esakho sibalekile la esakho sibalekile isithunzi singayenza lento ngendlela elula mfowethu hey cela ukuthi mfowethu okungcono okay ngiliveze lonke iside lenzeka yabo sure kodwa mfowethu egcineni sigcine sinesiphethe esihle ngoba mfowethu ngiyamthanda usilindile kulungile uyamthanda nawe ula ngoba uyakuthanda mina awonje lento ngitshelana njengamanje uyangihlangisa mongo ngoba ungithethe uyangithanda ukwazi ukuthi angizwa nje mina leyo ngizwani ngazini mina ine ngiyazi ngoba wena ngeke ukuthi ngisho ngathiwa ayikho nje lento yabo nje sithi ngaseqaleni uthi mina ngixhubana nomngane wami ubufuna nje indaba yenu ungayitholi mina bengifuna ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu ngingase ngibambe ungeke uphephe uhle unalo mngane nje akusuke umngane sekumngane nje manje yabo nje wena uyacika wena ngicela uhlale phansi uhlale phansi dadewethu sikhulumeni kahle njengabantu abadala nja yami man to man mfethu amaphutha ayenzeka mfethu yabo thola ukuthi mfethu uzobona ingane mfethu ikulahlele uzithole soyicindezela mfethu noma kube yiphutha kwenzeka into kanjalo kwena noma nakuhle phela kukhona mfethu lokuthi niyakuhlela mfethu ukuthi yabo manje kumele senze ukuthi nihlele yabo kanti kukhona nje mfethu lephutha leli fast qhu lephutha nje uthola umuntu esecindezekile ubuze seniqedile ukuthi kahle senzani lana yabo masethi mfethu siyibiza ngani lento eqinisweni mfowethu mina ngiyangithanda ukuthi izinto ngazizonakala kakhulu ngisheshe ngithi nawe uyazi Themba nami ngazi nasineke mina mfowethu into nini ngazi mina ngiyaziyo esikhulu kakhulu mfowethu ngakho nje njengamanje ngizocela ukuthi lento siyenze ngendlela ukuthi singabantu abadala angaphika angasukuma afuna ukuza kumina sengiphakamisela umoya ngifanele ukuphakamisela umoya awuyibona inkinga iphutha lakho awuliboni iphutha lakho inkinga yabo kokuthiwa uyalibona iphutha lakho ukuthi walenza ngaphela kuyiphutha ngaba ukho nje ngaba kufika ngafuthi ngilalele inkinga awuyibona cha uyibona ngazo zonke isikhathi awuyibona into eyahambisa phambili ukuthi uyindoda shothi uma uyindoda mina kumele ngenze njani mina lalela wena ngithi uthi wena njengamanje uthi ngiyakujolela uyangitsholela vele fika nendoda namadoda amakhamera yebo nasi nesikole lapho uthi angithini awu ngizokufika la wena odale lokho ngoba kuba kusukunikile ithuba lokuthi ngihlale phansi nawe ngikhulume nawe ngaba kufika ngala wena akwazi ukuniyeza ithuba uhlezi ungenasikhathi wena awusenaso vele wena isikhathi sami wena nje awusenaso yabo nje wena awusafana before wena awusenze nganje wedwa wenza angikusukela okay mfethu mhlawumbe ngikubuze kanje yini into umngane kaSli anayo uSli angenayo noma yenzayo umngane kaSli mfethu ngeke ngisho ngithi bafo kahle kahle uthini mina awungiphindele umbuzo wakho nathi ngiyadideka it's a simple question yini umngane kaSli anayo uSli angenayo noma yini umngane kaSli ayenzayo uSli ahluleka kuyenza akakunike ni blow job mama hawu mfowethu ngiyakubuza mfowethu akukho kushodayo mama uright
manje pho uyini lo hamba uyifuna ngaphandle kade ukusho wena usilomuntu akekho right mhlawumbe kunanezifo lapha ufuna ukuthatha izifo wena uze la angithi awufaka ngisho ikhondom lana ngoba uthi umama wena umama uyazi na umama manje pho yini ufunani ngaphandle ufunani Malahla mfowethu esikhuluma iqiniso njengendoda nami nje ngiveze ubulong bami yaba ukuze mhlambe angazi kuba kanjani kodwa esisikhuluma iqiniso yebo kwenzeka lokho kwenzeka ilokho kokwenzeke ngifuna ukwazi encane isikhathi esincane izwa nje mama uthi into encane wathi ulifaka wachithana bafu mina mfethu ngifuna yabo mina la yabo mina noSili into siyibeka ngemba umzulutheni uSili wabona ama-chats wena nikhuluma nomama wabona nezithombe ni naked manje wenini ukhuluma nathi lokhu dry bus as if watra nangalesikhathi uhlaba umngane wakhe ngoba walifaka mfethu ugamalini lolushopho yini lithi yenjani lelozi ngoba phela wena mina ngifuna iqiniso lana mfethu ngifuna iqiniso hayi shame bandla hayi ngifuna iqiniso mfethu angilwi nawe ufuna ukukhuluma nawe ubafonga at least kuba kuthiwa mhlambe wathi siyabonga kumina phindile yazi khona la mhlambe khona into engifuna uyenze manje ongasayi engifuna ungenzele yona mhlambe lo ifisayo wena lo ifisayo wena le ozuyoyifuna lapha wawungahlangani nizama izinto ezinhle at least kuba kuthiwa wakhuluma nami wahlala nami phansi ke mhlambe wayicela leyo nto leyo nto efuna ngiyenze kunokuthi uhambe wena uyolala nomngane nami pho silile nomngane nami ngikhulume ngoba wena uyakuzwa mina akangizwa kodwa imini umuntu wakhe mina ethemba lakhe mina ngamanje kodwa akangizwa awusethemba lami wena ngisaphinde ngibe nethemba elinjengawe mina elinjengawe angisaphindi ushame hayi angisaphindi Kempo kwenza lokho kwenzeka okay futhi ngoba ngisho kwaba isikhathi esincane engangukuthi yini isikhathi esincane ngasheshe ngabuyela engqondweni zami futhi ngakhumbula ukuthi nginomuntu mina endlini futhi ongithandayo so njengamanje awusenzi lutho naloya wethu kwakhona futhi lento engizama ukuyichaza ukuthi nakade ngimchazani yami ngamgcina ngonyaka odlule lo muntu kwaba isikhathi esincane esingaka mfowethu sindawo mina lama-chat engiwabonile ngonyaka odlule msuke ngiyaqhubeka nongenza isilimo uyaqhubeka nongenza isilimo ngoba lama-chat engiwabonile kukona last year ngikhuluma ngama-chat amanje mina mfethu yazini engingayisho noma yini oyenzayo nomngani kaSili ngicela uyiyeke yabo because le ntombazane ikukhathalele iyakuthanda yabo and uSili icabanga manje uzoyibona le nto le yabo and into engicela kakhulu awucabangeli ngisho iy'ngane lezi esinazo ukuthi okay-ke mase sekwaziwa ngoba vele zokwaziwa le nto le siyaziwa vele already manje iy'ngane zethu uyicabangela ukuthi zizothi ubabonjani wena zizothi ubabonjani phela wazosehlisa isithunzi sami mina kwakungitshela sengizobhekana kanjani mina nomngane wami ngicela ungitshela nje phakathi kwami nomngane wami kusokwenzakalani-ke manje ngilenzile iphutha kodwa-ke futhi ngicela ungitshela nje lokho nje okonakale ngomlomo kulungiswa ngomlomo lana kakunakelanga ngomlomo kunakale ngepipi nelokhunjana yaleya ngane mina mfethu ngeke ungenze ayikho into ozomshayelela ngokutshela iqiniso lelo ngalifuni angithi awulifuni iqiniso wena ingona iqiniso awulifuni wena iqiniso awulifuni wena iqiniso mina ngeke ungenze lutho mina mfethu never ayikho right kodwa lento yenza kanjani ayikho right wena angithi iqiniso inkinga neqiniso wena yebo iyona into eyinkinga mfethu wena uyakhohlwa ukuthi kuthiwa izinto ezenzeka ebumnyameni ziyovela ekukhanyeni yabo manje kukhanya ba wena ngiyalithatha ngoba vele uyabheda wena kumele uyabheda nje ubhedile nje wena nje mfethu ubhedile ngiyakuthanda nawe ngibe ngikwazi ubungithanda kodwa lento eyenzile isingenze mina ngangasazi ngaba nama-doubt ukuthi wena usangithanda wena so mfethu ukuthi ukwazi ukulala nomngane wami lungisa iy'ndlela zakho nangumuntu wakho usasho namanje uthi uyakuthanda but lezi zinto ezenzayo akayifuni yabo and uzothi usuka mfethu ulande izifo ngaphandle uyifake endlini yekela le nto yenzayo awungitshele nje sikhathini lala nakhondomayiza kodwa nayisebenzisa simple question why nayisebenzisa protection sikhathini lala nalo mngane wami lo ngeke ngikwazi ukukuchazela ikhuluma angithi yabo njengamanje usukutholile ubufuna ukwazi yini singathathi ithuba sengiyakubuza-ke manje-ke sengiyakubuza umbuzo simple nje lo wayifaka yini ikhondomu singaze sibe ney'mpendulo at least-ke ngazi ukuthi kube senjani lokuthi wakwenza okulong kodwa wakwazi ukungicabangela nawusho ukuthi wena impendulo ongayinika umuntu wakho leyo mina ungangifaki la mina ngifebi ngibuza wena ngibuza wena ukuthi wena okay ngifuna ukubona ukuthi ephutheni lakho
ulenze kangakanani ukuthi ungaze uyolala ngoba uyazi mina nawe sisebenzisa ikhondomu. Ngiphinda ngiyazehlisa kona Themba lami yazo. Ngibuza ikhondomi wayisebenzisa yini na? Phendule lo mbuzo lo. Uma ngabe ngikutshela impendulo oyifunayo yonke lento soyiqeda sohamba sokhuluma endlini. Ngicela ungitshele lo mbuzo hamba seqeda endlini. Ngicela ungitshele lo mbuzo engikubuza wona njengamanje. Kodwa uma ukuthi umbuzo ngibuyona ungifaka endaweni enzima. Yebo sayisebenzisa ikhondomu. Ayikho ke nje leyo nto. Ngeke mfethu lokunkani. Ayikho nje leyo nto leyo. Usuyibonisile nje lento ukuthi wena uyisebenzisa protection. Buka nje ungicabangele kangakanani. Kodwa kusho wena manje futhi ukuthi lo mngane wakho ngiyamazi. Shuthi hayi yabona wena. Ubulima bami noma yini inkinga. Uyakhwela uyadilika lo muntu mina ngisho sengizehlisa mfowethu. Naphela lalela ayikho ncane phela into yenze kumina. Awuyikho ncane into yenze kumina. Kule nto yenze kumina. At least ukuthi mhlambe wenze umuntu engingamazi, umuntu engimazi bese funa ingixoxa naye yonke into. Manje futhi ufuna sengiyakubuza kusobukana kanjani mina? Cabanga mengabe emxoxela ngokuthi wena sesibukana kanjani? Ngoba phela mina ngiyaxoxa nomngane wami. Ngoba ngisuke ngazi ukuthi wena ngeke vele wena wenze litho nomngane wami. Yebo ngiyavuma ngonile mina. Ngiyavuma impela mawengane ngonile kodwa ke ngisacela silungise lento. Hayi angisiboni mina usazolunga lento. Hayi ungamali mama, mawukuthi uyamthanda qhubeka umthande alungise. Yabo mina suka la mina ngikunikeze advice. Mina suka la kusasa nivuke nihambe neclinic niyo test igazi. Emva kwaloko ke ama results awasho ukuthi niyaqhubeka noma cha. Simple. Kodwa futhi musu kulokhu ubeka lamagama mama futhi. Iwona ikona ke lokho ngafuna wena ikona ke lokho lezi sikucabanele lokho ukuthi awufuna ukutshela iqiniso. Angithi nina namanje ubalekela lona nje ngize ngifike la kubalekela iqiniso. Niyathandana nobabili angani kuyimanje. So ukuze nikhiphe relationship yenu right vukani kusasa nihambe niyo testa nobabili njengeyithandani ama results wona azosho ukuthi niyaqhubeka nothando noma cha. Okay. Awuna nkinga nalo. Uyazwa sisakana nkinga. Hayi sengizoya nje usami ngoba hayi kodwa nje angifuni uqamba isawusatha isikhathi lento ukuthi ngi hayi sawusatha isikhathi nje ukuthi mina lento ngiyamkele hayi saqhubeka thina nokuthi hayi sibambisane mama hayi sile hayi sawusatha isikhathi shombe sengiyazitshwa ke mfowethu nje manje usiyajabula uthe uthatha isikhathi ngizokukhulumela naye eceleni. Awuna nkinga vele ngikhuluma nentombi yakho. Mfowethu awukwazi ukukhuluma nentombi yami eceleni. Yini uzoyikhuluma naye? Cha phela ngenzela ukuthi angithi mfethu la usile ubefuna something walithola iqiniso. So sekumele manje ngimbalisise mfethu. Uyabona lento ishube kanjani. Yabo. Mfowethu angivumele kodwa ukuthi ngikwazi ukukhuluma eceleni. Okay. Vele sekonakele mfowethu. Yazi bengihlezi ngisho ngithi uhlukile kwabanye abantu besilisa. Kodwa ngiyabona ukuthi awuhlukile nawe uyayifanela nje nabo bonke abantu besilisa. Hayi mina ngikwazi angifani nalomjida lona. Mina uDali ngimthandayo. Hayi wenze lo. Hayi ngendlela engimthanda ngayo nginikele inhliziyo yami kuyena. Nami ngimbona indlela enza ngayo kumina. But vele mfowethu wona umsebenzi ophila ngawo bafowethu. Wani manje Ngihamba uqeda nje uthando labantu. Iphelile uyakuthanda and ubekuthanda kakhulu kodwa manje usekuthanda kancane ngoba wena wahamba uhlabeze. Nakhona kwenziwa wena. Nakhona abangani bakhe. Kodwa mina ngazi mama. Kumngani nami. Kodwa yazi. Hayi wena wedwa futhi ubalekile empilweni yami. Awu ubone nini lokho? Iphutha leli lenza. Alikho iphutha njana ukuthi iphutha njani mfethu? Alikho nje iphutha njana. Likhona mfethu iphutha lokuthi ucacisane nomuntu asuke mfethu umuntu azophefumulela la. Hayi alikho shame alikho nje iphutha njana. La mfethu ehlike nawe mfethu ukhumula ibhlungu. Sayiphutha nje wena hayibo. Ngifuna mfethu ukuthola iphutha ukhumula ibhlukwe umkhumule mewukuthi ufaka ubra umphakamise ingubo. Usho konke mfowethu lokho kushoyo baba. Unoke before ungene mase uyangena mhlambe futhi ungene kancane uphinde uphume mase ungena kakhulu. Yeka nje iphutha lonke lelo mfethu. Yeka nje umndeni wami iphutha lonke lelo. Iphutha mfethu njengomuntu oright. Usuzothini manje mokunje? Usuzothini mawenza kanje? Ningahambe mfethu nibiza zonke izinto ngamaphutha bafethu. Siyawazi amaphutha. Yabo iphutha mfethu ukuthi mhlambe athebambile lapha ikhamera ngephutha iwe. Iphutha mfowethu. Yabo. Mfowethu mina bebengibona kungcono mfowethu usuku mesime lapha sibeke nasi isigole eceleni mfowethu. Sixoxe mina na njengamadoda ngoba ngathi manje mfowethu angisaqondi mfowethu. Angithi vele uwenze kanje. Okay mina ngizocela ufuna ukuxoxa.
Mina bafuna wena. Cha ngiyabuza ukuthi Hayi bo. Mina ndoda. Uyazonda Wena phansi. ayi wena ukho right wena. Hlala phansi. Ngathi kuwena owenza iphutha kuba Wena uwena wenza iphutha uwena olwayo. uwena olwayo kodwa uwena owenza iphutha. Uwena olwayo. Usazehlisa namanje manje nje. Usazehlisa namanje manje. Angithi ngenza njani manje? Waphela uthi ayibona into ayenzayo. Mana Wenzeni? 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 buka Wenzeni? uyayithanda Wenzeni? Ngiyayithanda. Ngiyayithanda. Mfethu yekela lento Ngiyayithanda. Yekela lento yenzayo. Ngiyayithanda. Yekela lento Angilubheki yenzayo. kwakho mina. Yekela lento Lokho yenzayo. bekumele ukukhumula ngesikhathi olala nomngane wami. Sokushaya thina. Mama. Sokushaya. Bekumele ukukhumbule ngalesi sikhathi olala nomngane wami lokho. Sokushaya mama. Akulungile. Mama. Sokushaya thina uyezwa? Ubaba manje mfowethu. Cha ukuthi manje nawe uyala ulwelani. Intombi yami lebabashe. Ulwelani. Yini ulwelani? Ngithethe mfowethu ngifuna ukukhuluma kuphela ngeke ngisale. Ulwelani. Ngithethe. Uyabona Khuluma wena. nawe kahle, Hayi wena. sema ngicama ngempilweni yami bengithi uhlukile. Hawu. Ngiyakuthanda. Ungithandani? Ngiyakuthanda ilona. Kumele ukukhumbule. Kumele ukukhumbule lokho ngalesi sikhathi olala nalomngane wami ukuthi uyathanda. Awukhumbulanga ngalo leso sikhathi. Okay. Mfowethu umosha kanje mfowethu impilo yami. Mfowethu yaseqeda. Mfowethu wena yini mfowethu? Mfethu awukahle yini manje? Ayilungile. Sokuvuka niyo check ama results angani. Sli. Hayi sengizoya. Cha sengenzela ukuthi uma uqeda mhlawumbe indaba yazi. Sli mfowethu sacela ungixolele ngiyazi ngonile mama yazi. Savela izinto zabantu. Xolele. Mhlawumbe ngakulungisela nawe. I-relation uqale i-relationship e-healthy e-right. Bakhulumani pho mana senikhuluma nengane eduze mfowethu Awukahle. nentombi yami. Yini uyikhuluma nentombi yami kancane mfowethu? Yini le ngamele ngizwe mina? Mina ngumuntu oyiphethe kahle. Ngi-right nje nasempilweni. Baby ungalaleli ehlabela lo lufana. Ngeke nje ngeke. Ngi-right. Boss. Bafuna Bafuna nawe awuguli. So uma ukuthi mhlawumbe uzimisela ukuqala ipage Right. elisha. Angikwazi ukubona kanjani mama. mama ungamlaleli. Ngizozama ukuthi ngiyolungisa izinto ngibone. Shuthi kahle kahle impendulo yami egcwele nje. Ukuthi mase sikhumbe sengibona ama results it's all right. Manje siqhuma ngekho right asiqhubeki. Angiqhubeki. Emva kwalokho kuzobe so-ready ukuqala impilo yami. Ngizobe sengiqale yami impilo entsha. Okay. Makuthi ama results akhe asiyaphi. So impilo entsha uzobona nawe uyiqala kanjani. Ngiyabonga dadewethu. Mfethu uyeke ukuhambulisa abantu yezwa. Mfowethu. Ungakhohlwa usubscribe, ulike, phinde futhi share i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Oh. Yini inkinga yakho mfethu? Akulungile bafowethu ngeke ngisala ngiyekeli. Angisali. Umoya usuphansi bafowethu. Usuphansi uma kulungile.